Isililo samadoda. Ayakhala amadoda emagumbini omhlaba, ikakhulukazi isizwe esimpisholo ukukhala kwawo kushawa indiva. Izinyembi zabo kazisulwa kodwa zonyiswa ngamazwi athi indoda ayikhali ikhalela ngaphakathi. Izinyembezi zabo ziwela emhlabathini olugwadule. Izinhliziyo zabo zigcwele usizi, amanxeba abo awapholi kodwa ayambondelana. Namhla bugcwele ububi nje izinyembezi zabantu besilisa ziphenduka umfula ongaweleki, nabazama ukuwela bayaminza kuwo. Babekwa amacala bengenacala eyabo impilo iboshiwe kodwa namacala abo awathethwa. Abantu besilisa baqala ukucindezelwa mhlazane bevalela umnyango wamalungelo kwavulelwa abesifazane nezingane kuphela. Bona basala dengwane kuhle kwenxiwa. Nasithunzi sabo safiphabala, ukukhala kwamadoda kwashawa indiva. Izinyembezi zabo zafana namazolo eshabalaliswa yilanga. Ayakhala amadoda.